esisho ukuthi thina lapha eAfrika sasukelwa abantu bokuhamba bathi bavakashile kanti bafuna kuzophanga izwe lethu. Uma sebeliphethe izwe base bethatha thina besenza lento okuthiwa angazi noma isingisi sezalukazini lesi sabasenza imfivilithi. Besenza imfivilithi into engelutho nje. Basicindezela bathatha izwe lethu bathatha konke nje. Baphuca namakhosi ethu amandla awo nokuphathwa kawo izwe laphathwa ibona. Ilokhu kwasisusa phansi ukuthi silwe inkululeko.